Sami ukucela ubabhishopi wethu ubaba uNgcobo asivele ngomkhuleko. Umhlaba wami uJesu wethona amandla onke wena okhona eqaleni namanje usekhona wena wadala izulu nomhlaba umhlaba oformless kodwa wakhuluma ngezwi lakho wathi akube khona ukukhanya kwaba khona ukukhanya kwahlukana ubumnyama nokukhanya namanje sisosho ngezwi ukuthi moya engcwele ekhulisa nangondodakazi wethu umoya oyingcwele umuvikele kuzo zonke izinto ezikhona emhlabeni ezingadefeat impilo yakhe baba wethu namandla usokhuluma ukuphila sokhuluma ilight ekuphileni kwakhe ukuthi umoya oyingcwele mbusise kuphinda phindwe ukuthi zonke izinto ezivelela amantombazane ezimbi zingayiveli intombazane yethu ivikele emoya oyingcwele ibiyele edwala lethu ngegama uyiphe emoya oyingcwele iwisdom baba wethu namandla onke othengela ilanga iwisdom kuyinto ebaleka kakhulu ekuphileni kwethu ekuphileni komuntu wonke ophila emhlabeni ngoba mangabe ungaphili ngokuhlakani impilo yakho uyayicekela phansi baba wethu namandla onke siyathandaza namanje emntambama ukuthi umoya oyingcwele ubusa abazali bakhe ubusise umoya oyingcwele bonke abasingathela umntwana ukube umoya oyingcwele akhule ngendlela okuyothi mesemdala akasuki kuyo dwala lethu siyakuthemba umoya oyingcwele ukuthi uNkulunkulu izolo ngoNkulunkulu namhlanje
namhlanje uNkulunkulu ingunaphakade akekho ohlula wena mase sibize lakhe igama sibe sibiza igama lokuqala nelokugcina wena ngo-alpha Jesu Bazalwane siyabonga kakhulu kusisi wethu nokuphiwa all the way from Joburg. Siyabonga kakhulu usista esinaye enkonzweni iThina Lives and Ministries. Bazalwane ngizocela ngokukhulu nje ukuphuthuma ngoba kuhla ngobumnyama ngizocela umuntu omdala la ekhaya ugogo zethu azoba nezwi ngesizukulwane sakhe. uDudu useyizizukulu ngoba mina noSli singabazukulu bakhe. uDudu useyizukulwane sikagogo zethu, ugogo zethu uMasosibo Mkhize. Ngicela ugogo asukume. Ngicela ugogo zethu. Amen. Amen. Hallelujah. Sanibonani nonke. Ngibingelela ubaba bethu basenkonzweni, ubaba uBishophi nabafundisi ahamba nabo egama leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngizoqaphu ngomzukulu wami engimthandayo. Angazi noma niyambona yini ukuthi mina ngimuhle njengaye. Mina ngikopishe yena ngazalwa kuqala yena wazalwa kamumva kwaseba muhle nami ngase ngiyashintsha ngiba muhle njengaye. uDudu emehlweni ami nasemehlweni abazali bakhe uziphathe ngokuzihlonipha, indlela azihloniphe ngayo besingawuvali umlomo nathi simbona ekhula ngoba izwe asengabe abantu abaziphethe njengoDudu banqabile. Ngakho-ke ngithi Dudu, isikole usithandile, wathanda umndeni wakho, wahlonipha abazali bakho, wathanda uNkulunkulu wakho. Ngithi uNkulunkulu akubusise ngakho konke ofisa ukuba yibona, nathi futhi esifisa ukuthi ube yibona ngokuzithoba kwakho, ngokusaba umhlaba, ngokungagijimeli izinto ezingaphezulu kwakho. Ngicela uNkulunkulu akuphumelelise indlela ohamba kuyona, ibe indlela engenawo ameva ngoba uyakwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. Ngicela impumelelo yodwa kuwena, usenze saziqhenya ngawe, masikhuluma ngawe sikhuluma singaphezi. uNkulunkulu nje abe nawe kuko konke oyikona. Siyakuthanda kakhulu, sikukhonzile. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu uyena kumnikazi wekhaya lo. Ugogo. Bazalwane ngizocela ucela ugogo Mada. Khona ngimeqayo. Ngicela ukucela ugogo Mada ngimcela ngoba seduze kwami, sorry. Ngizoqhubeka. Amen. Uyatholani uJesu, uyatholani
uyathwalana yenu simakade uyathwalana uJesu uyathwalana yenu simakade uyathwalana uJesu uyathwalana yenu simakade. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele ubabhishopi, ubabungcobo, ngibingelele abafundisi bonke, ubabshandi ngiyambona, babumthiya isithando sika bhishopi. Mangakasho babumthiya. Bakhona bonke bonke baba ngiyababona egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele abazalwane umphakathi osisingathile, ngibingelele sengibona nabakambovu ongubana umkhwenyana ngiyakubona lapho. Amen. Nabahamba nawe ngiyababona bonke egameni lika Jesu. Siyabonga bazalwane, sibonga umsebenzi osuwenziwe. Uma ngithi bazalwane uyathwalana uJesu, ngishiso ukuthi ngoba ezinye izinto azenzeki ngokwazi nangokuhlakanipha kwakho, kodwa zenzeka ngokuthwalwa uNkulunkulu. Ngibonga bazalwane ukuthi nalomcimbi esiwenzile, siwenzele umntwana, asiwenzanga ngoba sinemali, kodwa siwenze ngoba sithwelwe uJesu. Uyazi bazalwane, khona into engike ngiyiqaphele ebantwaneni. Uyazi abantwana la engqondweni naseyinhlizweni zabo bayastora bazalwane, bane storage abazalwane abantwana. Uyabona umntwana make wamthembisa ukuthi uma uke wayiphatha kahle waze wafika 21 ngiyokuhlabela inkomo ngikwenzele umcimbi. Uyabona mangabe ungasamenzeli umntwana isikweleti sihlala kuwena, make wenza iphutha elincane abesethi hayi ufanele wena gogo nawe ma wangithembisa wathi uzongenzela wangangenzela. Kanti umntwana mawuthe ngizokwenzela wamenzela, ngisho ungenza iphutha elincane uthi nje ukuthi ukwenza iphutha uyashesha ukuxolela ngoba uyazi ukuthi kodwa isithembiso owawumthembiseso umthetho wakhe ithembiso uyayifeza. Kusho ukuthi lokho okwenzekile kube yiphutha. So ke nje bazana mina ngiyabaqaphela laba abantu laba engqondweni zabo bayabeka. Maka wangithembisa nje wangenza hayi ukolete wangakhokha kulaba ngiyabazi. So ke bazalwane angifuni ukwanda kakhulu namazi, ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ukuthi akubanga ukwazi kwakhe nokwazi kwabazali, kodwa kube ukuthwalwa uNkulunkulu inkosi yomusa enkosisi. Amen. Siyabonga ugogo Mada, elihlombe likhulu kaMada. Bazalwane ngizocela ke ugogo omdala, ugogo weingane zonke, ugogo mamkhulu, okhulisa kwasani, onakelisa kwasani, oshaya kwasani. Hayi ngicela mamkhulu asukume athi qaphu ngomzukulu wakhe naye amthanda kakhulu. Amen. Jesu langa,
ngeke sikhaya. Hey akumnyama. Ngifuna ukutshela nokuthembisa abantu ukuthi uma kukhona uKristu akumnyama. Amen. Uma uthatha uKristu ke futhi akumnyama. Amen. Amandla ayatholakala. Mawuhleli kuKristu. Amen. Abantu bayakubuza yosithela bathi wenza ngani. Bamngcobo ngiyabonga ukuphathwa wena. Hallelujah. Nginenhlanhla kulomcimbi womntanami. Esasonta naye phathwa sangene eternal life ephathwa. Saphathwa bamngcobo. Sihamba la endleleni, sihamba kanjena nje endleleni. Ekutshela iqiniso sakumnyama. Oh hallelujah. Bahlali bebuza abantu asebenza ikhona impesheni. Na ngisanda kuthona lo impesheni. Into ngithi ngikhona ibiphela. Nganayithi phela ngoba la ekhaya ngithenga impuphu. Wathi umuntu 13,000. Ngathi uyayithanda ntombo, wathi ngiyayithanda gogo, wathi thatha letha. Wathi umuntu 13 mama, ngathi letha emkhanini. Oh hallelujah. Amen. Oh hallelujah. Amen. Ngimangulisa ngenkombo ka 13,000. Ntombo benganawo umsebenzi. Ngisebenza akumnyama. Ngithi nongakhona kakhona. Ngoba kumnyama wonke amandla yatholakala mawuqala kuJesu wenza ongekho kube khona. Nokuba naye uTutu useze wangaka ngoba ngamtshela mina ngivala ekhaya ngesonto ngishiya umuntu mina ngiyakhiya bangafuna ukusonto uzohlala udla amaqanda la ekhaya ngiyahamba ngivala umnyango wami ngihamba la ekhaya sonto wabani bangafuna usonto uhlala la ekhaya sakholwa naye waze yangena lento evangeli kuyo uyazi ngikhuluma ngani ngikhuluma ngoJesu ngathi uzohlala noJesu Tutu uzohamba naye ngathi uzokwenza zonke izinto ngathi uzovula kuvaliwe ngiyayibonga into ongenze yona wangenza umuntu ebantwini ngingelutho endaweni kodwa wangenza umuntu ukuthi mntanami ngihambe nawe endleleni wangiphathisanga ingane mina angifuni wangiphathisa ingane ngiphathisa ingane ngiyifuna ingane ungaphathisa ingane ngibonga Tutu ngibonga ngikuthembisa ngathi mase ungabi nayo ingane uzofika e21 ngokuhlabela inkomo ngisho njalo ngingazeni ukuthi ngizoyithatha nalonko kodwa amandla yatholakala wangenzela shonto bo amen ngiyabonga kakhulu mara nani uyadirect inkomo zami bese kuyisona uma ngithengela uDududu inkomo naye baba nayo ingane uDududu ngimfisela nje Nkosi yami inhlanhla yomsebenzi umntana hayi umendoda ngifisela umsebenzi thola umsebenzi afunde aqhubeke aphile bazalwane ngiyambonga kakhulu amandla ayatholakala ngokuhlala kuye uKristu Jesu amen amen ihlambe likhulu kaMamkhulu ugogo thethayo bazalwane ngizocela ngokukhulu ukuhlonipha uBishop uDududu ukhulele kuyena ufike ephathwa wakhula Sunday school namhlanje uyiyouth uDududu ngaphansi kaBishop wethu babungcobo embona ngicela nje athi qaphu ngomntanakhe engaphansi kwakhe ebandleni ngicela Inkosi Musa sinomhlobo onguJesu umhlobo ake nginibingelele egameni lika Jesu umndeni wakaMkhize wonke ngibingelele ke usingaye amen ingane yami uDududu amen MC ngiyabingelela egameni lika Jesu senior pastor ngiyabingelela egameni lika Jesu amen ngiyambingelela nesizalwane yakhe kaNgubane koMbovu koNgcukumane ngibingelele udokotela engihamba naye umthimkhulu ihlubi leli laphethe khona bakahadebe uphethe umfowabo ngiye nami lapha kumfowabo sothandaza nomfowabo le eshowe
la kuphethe khona amaHlubi ngibingelele Mthiya mfundisi nomama wakwakhe egameni lika Jesu ngibingelele babuhlabangani nomama wakhe egameni lika Jesu amen bazana siyambonga uNkulunkulu siyakubonga ndodakazi Dududu mengabe nganayo mistake mamkhulu ngithi ngo 2004 yes ngibona uDududu kwisima eksona kwasibiza ukuthi sithandaze kakhulu amen lengumgadileke lengumbona ngithi lengane yami ikhula kahle and ikhula ngokuhlonipha and futhi ikhula ngokuba yinhle amen so ke njena siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngengane mina ngiyathanda ingane ekhule phambi kwami ngiyibuka ngoba ingane mesuke ikhula suke siyibuka sibuka ukuhlonipha kwayo sibuke ibehavior yayo sibuke konke nje siqoqe bese sibusa uNkulunkulu so ke lengane bazane sangasafika ngasakhula kakhulu umama ngathi ngathi mefika ekhaya wathi asikhulise le mntwana lo uDududu and ngamthanda noma la ekhaya mangabe ngikhuluma ndibala ekhaya ngithi mamkhulu niyaphila nonke athi siyabethu uyaphila uDududu angilishiye igama lokuthi uyaphila uDududu and ingane yami ngithandayo le nginane DVD yakhe la eGwaba khona ngimhlahlale ngumbuke eGwaba ngisho ingane yami le engiyithandayo so ke bazane ke siyafisa kakhulu mamkhulu ukuthi izingane zethu sivule kuzona ngoba suke sitshala ngane yami sitshalile kuwena siyafuna ukuvuna sidle ithele yobe kukhulisa mamkhulu noma mncane lapha bekukhulisa sebona iminyaka isishona phansi wena uma uphuma manje sifuna ukuthi look after bona manje ngeke sukufihle lokho ingane namhlanje zikhula amanye zami zohlala emafletini zidume nama boyfriend zithi zona zidla impilo zidla life yabona kanti ulife udla zona yabona umuso uhamba sebekhala uma mkhulu esekhala engasamoyizeli kanje noma mncane engasasmile kanje indlela usukusiqeda wena impilo yakho usukuqedela wena impilo yakho kodwa once uthi ngino 21 but now ngifuna uqala phansi ngibajabulise ngenza into ezinhle kulo 20 ngiceda isikole ngenza into ezinhle ezothathi sibuso sabo impilo yakhe iseyinde kabi impilo yakhe simfushane impilo kuthina mntanami sifuna ukuthi njengoba siguga njena uthi amakhehle baba ngifuna ajabule bonke abantu abakusurroundile ubathande wasikuthanda basigcwele kanjena sizohlonipha wena uyazi uBhungane lesibhizi ngayo ufuna ngabe silesho wena ngathi asile Bhungane semcimbini basenkonzweni so ke ngiyengumbonga nango uyangihlonipha mangathi Bhungane nangoba nawe uyangithatha ngesekubo le nami ngafuni kuya kubo kodwa ngithatha sishonele so ke bazane ke siyambonga uNkulunkulu umntanami ngawe siyamdumisa uNkulunkulu ngawe namhlanje usuku lakho olukhulu and sizobuka wena namhlanje nabantu bengakuboni sizoqala bakubukisise manje and hamba kahle phambi kwethu we are proud of you siyakuthanda mntanami uNkulunkulu akubusise may God bless you bazalwane kuhla ngobumnyama uDududu noma inqoba ke hey baningi oma kaDududu njengobhobho bakhe angiyazi into lekhe ogogo abaningi oma abaningi ngisacela bandla uMatindi umngani kaDududu uma kaDududu kodwa umngani kaDududu asondele asho amabili nje ngomngani wakhe mntanakhe andokubingelela nonke emcimbini waDududu sibonga inkosi ukuthi siphila amandla ukuthi sizosifezela umcimbi ngizokhuluma ngoDududu umngani wami ekuzile ekhaya kuthiwa anything happen Dududu sibuza wena ayikho into ezothi angazi ukuthi yenzeke kanjani ngiyajabula Dududu ukuthi iyele enginika zona uzowazenza namhlanje ngathi u21 sisi sonke sidlule khona abazali bethi indlela esinamandla ukuthi sibakhombise ukubathanda ngayo uma ufike lapho uzobushayela isisi wami ngiyakubongela kakhulu amen. Lord.
Ngiyabonga kakhulu kuMatindi. Ngisacela nami kuMakadututu. Ngiyamthanda, ngiyabonga sithandwa sami ukuthi unyathele zabazali bakho oma bakho. Shuthi sihambe kahle phambi kwengane. Ngisacela uma wakhe uMakadututu asha amabili amathathu ngengane yakhe. Amen bazalwane. Ngiyabonga ngomakhelwane ngibonga umfundisi. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngalesuku la namhlanje. Umamkhulu seshilo wathi ngiyakhala. Bebe ngiyakhala. Ngiyakhala ngijabulile, ngiyakhala ngiphatheke ngaba ngizazi ukuthi njani kuthiwa ngumatetema. Ngiyabonga bazalwane ngalesuku la namhlanje. Engifisa ukudlulisa kuTututu namhlanje. Ngiyafisa ukuthi aqhubeke uhloniphe umhlaba ngoba isikhathi esiphila kusona sinzima kakhulu. Angibona abantwana bethu ukuthi they will survive. Qhubeka mntanami uhloniphe umhlaba, uhloniphe abazali. Akusho ukuthi kufanele kuzoba umzali wakho kuphela kuzinsuku zakho zande. Ngiyacela ukuthi ufunde. Ayinami la eganeni uthi uhoxa kodwa ke asi uma kukhona ebukhami cha sixoshi kodwa nje ufunde uhloniphe ekhaya siyaphatha isinkwa. Ngiyazi vele ukuthi uyakwazi lokho. Uqhubeke uhloniphe nawe ufunde nje kakhulu ubathande ogogo ubahloniphe njengoba ubahlonipha. Ngiyabonga uthanda inkonzo. Siyabonga ke kuMakadututu. Bazalwane uDututu uke waba umfundi high school iWybank. Namhlanje sinothisha wakhe uMrs Kunene okanye nathi. Ngicela nje athi 1-2 ngumfundi wakhe ayembone ehamba phambi kwakhe. Ngosu Jesu ukulondolozwa kamnandi uhlala kuwe kona kumnandi Hallelujah bazalwane. Mina I'm vocally challenged. It's a good thing ukuthi ngifihamba noma uyena sefika wangilekelela Mrs Qaphelani Kunene lo mphambi kwenu. She was in my matric form class uSithembile Waybank Secondary. Nami ngiyamthanda uNkulunkulu and I am so proud ukuthi today this is my product. In fact ngoba ngifika ntambama ngiyaxolisa sishonelo baba omdala ekhaya, but I said ma akwazi ukuthi ngayi-honorishi le invitation safika sashintsha wangiphelezela. So because I am proud ukwazi ukuthi ngithi ingane ise-ade yapho esikoleni and to get an invitation such as this,
So ngithanda ukunibongela mndeni wala ekhaya uhambe kahle simthembile and there's nothing more we can say to you. But abantu efanele sikhulume nabo manje abantu abakulandela ngemumva, and I've always said to them, you need to adopt positive attitude and you need to get rid of bad habits and adopt yourself good habits, because if you have good habits you will make the right choices in life, and with good habits comes knowing ukuthi umzali wakhe has the best interest for you. Umzali wakhe mangabe khethela abangani, it's because she knows best, she has experience. When you are inexperienced, so you are relying on your parents to guide you, so hence ungabe rebellious, trust upon your parents ukuthi bona bazokhombisa indlela. Siyabonga namhlanje, congratulations mama. Umama Mkhize ubabhekile uyalwazi lolo daba. Washo ngabiza umama emgaqweni, ngathi ngiyacela ma uyongimela. Wakunzima, ngeke ngimbize umama mkhulu bazalwane. So ngiyabonga kakhulu nje kumese sikunene uthisha kaDududu ayemfundisa. Shuthi uDududu uhambe kahle. Asikaze phela sibizwe Nkosi yami ngabe ngiqamba amanga. Hayi bazalwane siyabonga kakhulu. Ngizocela abazalwane ucela uLerato umngani kaDududu athi qaphu ngomngani wakhe. Sesizovala. Oh baba siyabonga, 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 oh siyabonga, oh thando Yona nje kuthi angikhali nganami lo ngisuka kude naye. Amen. Ngisubala ngizobonga uDududu Angel wakamkhize Khabasa. Ngisuka naye kude kwema my 7 years. Angazi ngaqala ngithini ngicina ngayo. Yabo mangithi umuntu engabukela kuyena. Ngisho silingana. Besibanga nje ngamabhedi ethu. Ngibonga ukubuka nami sijabulile. Ngicela abantu uqhubeke nokuhlonipha umndeni wakho. Uthini mama? Umphathe kahle. My Quebec. Ngiyabonga. MC. Yes, Baba Mila. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Umalume uphi? Phela ayikho ingane engenayo umalume. Sezwa ngoDududu ukuthi umalume umalume. Wembiza kanjalo. Ngicela nje qaphu nje kabili ukuze sivale kahle. Amen bazalwane. Inkosi wakamkhize umalume. Umalume ngoDududu. Amen. Inshallah uyalazi udaba. Ibirthday yakho. Happy birthday.
birthday yakho, birthday yakho, happy birthday yakho. Bazalwane ngiyabonga ukuthi nalo mshana lo engicabanga ukuthi mhlamba abantu bafisa ukuba nomshana nawo nje. Nginezizathu zalokho. Angikhumbuli ngithi mangabe ngithi ngiyaqhamuka ekhoneni. Ngiqhamuke ekutsile abaleke. Angikaze ngibalekise umshana wami ngoba ikutsile. Bonke la esa5 bayazi ukuthi ingane engathindwi le. Mawuthinte lengane kufanele ukuthi ngichofoze iso. Amen. Ngaye ngilwa ngibe bovu. Mshana nami qhubeka uyiphathe kahle. Lokho iyozonikezwa wona, awuvule amahostela, awuvule ini, uyovula iminyango eright yempumelelo. Ngiyabonga mshana nami. Amen. Haleluya siyabonga malume. Ayike ngale ngenamalume, umalume. Bazalwane ngine group la ye dance ama True Legends. Ngifuna nje before uDududu asukume before ugogo wakhe amnikeze ukhiye. Bathi nje ushukumisa kancane. True Legends, over to you guys. Are you ready? Kuyalunga wengane zami. Ama True Legends kuyalunga. Okay, akulungele. Are you ready? Hey, beautiful girl. Hey, baby, hey, beautiful girl. Hey, baby, beautiful girl. I'm on to kiss me. Oh, hello.
Are you ready? Are you ready? Sorry bazalwane beyithi ngitest mic ngixoxa aphule enganeni zami cabanga ngisothela ingoma abazodansa ngayo okwamanje ngicela nje ugogo wakhe ngoba in short no into encanyana le emfishane ugogo wakhe amnikeze ukhiye bese niyadansa emva kwalokho. Over to you madam. Amen bazalwane. Nangu umphathi ohlelo ethi ucela nginikeze kodwa sisi hayi noqadi bongathi amen bazalwane. Nangu mamkhulu ethi umphathi ohlelo ethi ucela nginikeze uDududu ukhiye. Soke bazane ukhiye kusuke ngesiwona ukhiye wokuyovula ema-KK ema-hostel kusuke kuwukhiye wokuyovula ey'ndaweni eziradi ko-education emagaraji la kudayiswa khona iy'moto, hhayi ukuthi uhamba uvula ema-KK ema-hostel uhamba ushintsha ukubuka amaduveti andlaliwe la embhedeni emincane lema-hostel. Asikunikezi lo khiye onjalo, sikunikeza ukhiye wangampela umampela kakhiye ukuthi nanku ukhiye hamba ovula-ke esikoleni uvule la kuvaleke khona izinto zakho uNkulunkulu ebese yakubusisa. Sibonga ukuthi ngoba ngempela ukhuliswe ngenkolo. Uma ukhuliswe ngenkolo uba nokhiye wokuvula izinto ezinhle, hayi noma yini nje. Siyabonga kakhulu ngokhiye anikezwe wona uDududu bazalwane. Nsazi emva kaDududu. Ngiyabonga kakhulu Sumadela. Ingoma ithina kumkhulu. Oh baba siyabonga. Siyabonga.
Enkhalisayo ukuthi imbuka la ngisuka khona and I can't believe it ukuthi sengifile 21 kwase ngishiye ukuthi 5 years ngenze ngifike but then ngithanda ukubonga umndeni wami kakhulu ukungiseka uhlazo nami ngayo yonke into abangenzela yona always been my support system angikwazi ungakhali ngitazi ngikhala amabhedi yami all the time because sikuvuka injabulo ukuthi khona omunye unyawo ofikile futhi ngisasurvive ngisakhona ungumusa kaThixo khona ingoma andile kaMajola ethi ningibona nginje akusiwona ukwenza kwami ungumusa kaThixo uNkulunkulu benami and I'm really grateful for that ngibonge lonke abafikile ngibonge omakhelwane ngokungisupporta nafika ngibonge abangani bami ngokufika ngibonge nezingane zami ezingisinela hi ngibonge ibandla lami Eternal Life Soul Ministries la ngiphuza khona ngithola konke engidingayo ngibonga kakhulu uBishop ngibonga kakhulu thisha wami uMemkunene abuya ngithusa athi mama wakho ngawe simthengi ngizomfonela uma wakho ngiyabonga Inje nanje Musa nimbona nginje nanje Musa nimbona nginje nanje nimbona nginje nanje Two legends of right ngicela sidanseleke siyabonga kakhulu Angel siyabonga kakhulu kuBishop uthatha isikhathi sakhe abe nomndeni wakaMkhize ngiyabonga kumakhelwane siyanithanda kakhulu bakhamakhelwane bethu siyabonga kakhulu kubaba uhambe baBishop siyabonga kakhulu baba siyathokoza ukuba nawe sikujabulela ukukubona baba uMthiya baba uMtshali konke kuumusa siyabonga kakhulu bazalwane Masosibo Mkhize siyabonga kakhulu Mamkhize siyanithanda kakhulu bazalwane kakhulu bomakhelwane siyanithanda zithandwa zethu nina nathi sikanje thank you bomakhelwane siyacela ama two legend angeneke mase sikunene siyabonga kakhulu sithandwa sami siyabonga sisi two legends over to you guys Man, you know, like a sex machine, man, moving, doing it, you know. Can I count it off? 1, 2, 3, 4. Fellas, I'm ready to get up and do my thing. I want to get into it, man, you know. Like a sex machine, man, moving, doing it, you know. Can I count it off? 1, 2, 3, 4. Two o'clock, question, China music over late. Yeah, come on, start coming. Wait, say that again. Question, get my beat. This DJ is so funky, man.
House music. Attention, please. If dancing is not your thing, please step aside. You hear that? Equal movement to present True Legends. You may lose your faith in us. Show some respect. From here, the fight will be your own. Hey, beautiful girl. Hey, beautiful girl. Sit. Hey, beautiful girl. Sit. Hey, beautiful girl. Come on, to kiss me. Are you ready? Yes.
The best way to experience the metaverse is to experience it yourself. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Okay. Bazalwane before ngisukume inkosi yami manje kancane ngicazivela ngomthandazo bandla. Kancane nje ngicela ubabhadebe. Asivalele ngomthandazo. Over to you baba. Mhlawumbe ngiyakakhululeki ngiyabonga kakhulu ubaba uBishop ubaba uNgcobo angilethela ngibingelela wonke umndeni waMkhize nakho nje ngifuna nambe nakho kakhulukazi umntanami lo we are building a generation of faith that will never be uprooted sakha isizwe sokukholwa esingeke sasishulwa thina abazali sakha isizwe esingeke sasishulwa so abazali banomthwalo wokwakha isizwe esingena kusushulwa so ke siyabonga kakhulu mama ukuba akwazi bathi bangicela ngikhulekele kule ndawo ukuze ngibonakale amen so ngizama ukuveza ukuthi kulethu mama ayishoyo into ayikhulumelana ngiyithande kabi ukuthi
lengane uthe uma ize ifike ku21 years kunento ethile ayenzela yona. Those words were the building of generation of faith that will never be uprooted. Amen. So ke umzali nomzali unalelogo noma unalento kumele ahambe nayo namhlanje ukuthi asakhe isizwe esingenakusishulwa. Sembona uMama Mkhize, kodwa Mama Mkhize ngizokathi Mama Mkhize semakhile ubani Angela. Amen. So I'm so proud. Akashaya ihlombe kuloko ukuthi 21 years have completed. Thank you. So we are so proud. Nam baba uNqobo, I'm so proud. Ufike endaweni nje. Mina ke sami kanye ngiyitshela ukuthi i-upbringing is very important. Ingane iyakuhlukana nesimo engiyitshele yona uma isikhulile. Kodwa uma ihamba kahle iyayigcina amazwi ami ize ibe umama wakusasa. Asicimezeni. Amen. Baba uNgcolo Thembekile siyabonga umsakho ngaka ukuthi kule ndawo kwaMkhize ukhiphe isibonelo iexample ezobuka abanye abasha baqophele khona babona ukuthi ukhamba nje ikhona okufanelekile. Ngiyathandaza ke baba ziningi izinto ezingadida umqondo kodwa wena you are there to clarify futhi wena you are there umqinise, you are there umvikele. Baba uNgcolo Thembekile siyabonga Nkosi ukuthi lesikhathi esenzeka kanjena asivamiseke ngoba kodwa la sibona wenza umhlolo wenza into engakazibonakale amantombazana kulezi insuku esengakwazi ukuyiphatha kodwa sibona umhlobo owenzile kuleli ikhaya ukuthi bekhona intombi ezophuma ikhombisa amanye amantombazana ukuthi kuyahambeka ngoba sinomhlobo onguJesu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Wazi wabusiseka umcimbi kaDududu ngabaholi. Amen. Abazositshela amazwi aphilayo, amazwi ayinguna phakade. Siyabonga kakhulu baphathebe, inkosi ibusise. Siyabonga kakhulu babishopi. Bazalwane ke sithi nje 21 years of grace. Ngaka sonke sisho njalo. 21 years of grace. 21 years of grace. 21 years of grace. 21 years womusa shoni bazalwane. 21 years womusa. Siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu nathi siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi sesiqedile kungena inyama yokosa manje. Ngicabazana nje bayitike ngenyama inyama umamkhulu uthele inkomo le ekaDududu. Kodwa ngifuna abazalwane bayidle. Ngicandleni bazalwane ngicane enjoy. Siyabonga kakhulu. Siyabonga Angel, siyabonga abangani bakhe. Siyabonga kakhulu ngani zami. Siyabonga. Seshaya ihlombe elikhulu. Nelika MC ihlombe. Labo MC ojaho ukunconywa buku uyaronga manje. Kunama gift la aka Angel. Uzofunda kanjani? Le iqhamuka ku auntie wakhe uNene. Shaya izandla mazolwane. Le iqhamuka kuthisha wakhe uMrs Kunene. Le ihamba ibanga impela ke yagibela yadlula toll gate iqhamuka eJohannesburg. Mina uSphiwe Buthelezi. Le iqhamuka enkonzweni uma kanathi enkonzweni uma Mdudu Joloda. Haleluya. Yebo, viva eternal viva. Viva eternal life, viva. Umnyango usavulekile eternal life. Ungeza nje uzoyikhonzela uThixo. Uzothi ubumnani, uzothi uThixo, ukhulunyisa uThixo. Bazalwane ba? Okay. Nansi enye ivoucher le iqhamuka kokhazini bakhe ingane zabhuti Siyanda, uAyanda noAmahle. Siyabonga. Yes,
Emotion and bad. Oh, I feel like my guys is in my